Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngiyasumeneka ngofeza ngintuthu ngakhumalo bathi ilast bona amagumede mhlawumbe umuntu usemusha like ngizophinda ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu uhlukene imibono kubantu ngomculo weqomo uBabes wodumo ubongekile simelane ngemva kokubonakala nandise endaweni ezahlukahlukana ngemuva kokushona komyeni wakhe uMandla Mampintsha Maphumulo. Mampintsha ke uMandla Maphumulo ungcwatshwe ngolesihlanu eThekwini ngomgqibelo ebusuku. uBabes ke ubenandisa ku Last Dance Music Festival ebisemgungundlovu ekhasini lika Mampintsha le Facebook kune video efakiwe lapho uBabes edumo edalula ukuthi useyitholile inombolo yokuvula iselula yomyeni wakhe wathi uyayibona imiyalezo yabantu kodwa ke abambele umuntu iqhubu lapha nenkonzweni yomncwabo umndeni wathi uyamkhulula umculo ukuthi aqhubeke nokusebenza ngoba unengane encane. Bephawula ke ekhasini lika Mampintsha imibono yabantu boyihlukahlukane phakathi lapha omunye uthe ngoba nakho engazilile ngendlela enifuna ngayo seniyamjaja kahleni bonina ephumani kuBabes nihambe niyofuna imisebenzi niyabona unqobile emakhaza uthe ngeke amehlulele ngoba kayena uNkulunkulu futhi ke abantu banezindlela ezahlukahlukene zokuzila ke isazi kwezamasiko lapha usolwazi sihawu ngubani uthe sike sezwe abantu bekhala ngendaba kaBabes ukuthi kungapheli amahora u24 umyeni wakhe engcwatshiwe useyocula lapha naka uma kushone ubaba ekhaya ngesintu kumele nizothe lapha nangaphambi komncabo kumele nizothe ngaphambi amabanga amade nomndeni ke ube useduze izihlobo ezithume lokhu nalokho umama ke kulindele ukuthi ahlale ogoye ngalowo mzuzu lono angabe uvanzi ukuchaza lapha ngubane kuqhube wathi ngokwesintu kwethu sokwenziwa uBabes wodumo futhi kwenza abantu bavula amehlo lapha nakuqala ke wawuzila izinyanga ezo12 ngemuva kwalokho kube nomcimbi wenziwayo wenhlambuluko lapha nomama ke usiyakwazi ukuqhubeka nempilo noma ke ungaba ke izinyanga ezo12 ezithathu noma ezisithupha kodwa ke uyadinga ukuthi umhloniphe kufana nokuhlonipha umuntu obumthanda kuzomshaya ngokuhamba kwesikhathi okuvela kuqhubeke nempilo nje kanjalo ngale kokuzila uthe ngeke kodwa bamehlulele kakhulu ngoba umndeni waphumela obala esihlanganeleni ngokuthi ke uyamkhulula angacula abuya azothe ekhaya ukuba ke senkundleni zokuxhumana sengathi akwenzeka ngalutho akusibo ubuntu. Esinye ke isazi samasiko uDr noma Gogo Ngobese sithe uzile kwaziwa ngenhliziyo kodwa ke uma wesifazane ehanjelwe ngumyeni wakhe wayebeka isikhumba semvu emahlombe lapha nomndeni ke wawuzila umuzi utshani ubufaka emqaleni abanye babufaka esihlakaleni lapha kusho uNgobese uthe ngokwesintu umuntu uyahlala ngenzi lutho angaqoki ngisho nezinto ezibuceba azithandayo kuze kuphela isikhathi esithize lezo esisuke sinqonywiwe lapha ke isikhathi usibonisana nabasemzimi ke lapha ivela lapho lento yokuthi abantu bayadlula abantu sebehluleka nokugcina izinto ezenzayo uthe uyazila ukudla okuthile akumele ukhulume umemeze umuntu olalelayo kodwa kukhona izinto ozenzayo ingakho ke omama wofika benza amacansi lapho umncabo owawuphumela khona kuba nokuthula umuntu ke wakho uma umthanda ngempela ngeke utholakale usondiza bafethu siphawule kanjalo izazi lapha kanjalo nabantu abangalandeli bakhe uBabes wodumo mayelana nedaba olithinta lapha uBabes wodumo ukuthi ke uqeda kuhlolwa umyeni wakhe kodwa abantu abamboni engumuntu okhombisa ukuselela umuntu wakhe ekade emthanda wena ke mhlawumbe kuthini wakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde senze njalo lapha hlanga comment section ungixoxela kabanzi ukuthi wena kuthini wakho ukuphawula ngalolu daba ngalokho ke ake siphinde futhi sihlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo nesiphatha kahle ngakho ungilandela ku Facebook @radionkezo nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.